Mina ngiyaqala ngqa Hayi, ukumbona Sibari. efaka Hayi, ibhuku Sibari. ngokubuya kwakhe ke Khohlwa lemzuzwana ibhuku, sela Sibari. usegqoka amabhuku Khuluma Kulungile, ngaye. kulungile, Ngiyagqoka. kulungile mkhongi asiqhubekeni ngoba sokwaka kodwa nami ngizosifaka esami icala la ngizolifaka khona nami ngizoyidinga Hayi. inhlawula ngazi ukuthi ngamchela ngenyonga ngazi uma segqoka amabhluku Akho ndawo nami uzothola. hayi hayi hayi, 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 Mhlawulise Sibari, mefike lapha emzini efake ibhluku hayi la Mina ngamtshela kwasekuqaleni nje ukuthi ibhluku nje angifuni. Ibhluku ayifuna ligqoke kuphi? Ima ima ngibuze. Uma la ekhaya usho ukuthi akaganile. Uma la ekhaya akaganile. Ngoba phela uma la ekhaya owami ukuthi uvakashela ukuphi? Hayi, Owami. Shuthi umalini ke loyo? 2.7 Hayi, usebenzile manje. ake ngibheke ukuthi akukho nokunye khona la emasayidini Hayi hayi bovivile mkhulu. Hayi uyakhuphuka uSibari. Abathi ungivala ungivala umlomo. Ungivala umlomo. Hayi vele fanele awuvale umlomo ngoba angisho ukuthi ufuna ukuthatha omunye umfazi. Akhuphuka uSibari. Khuphuka Sibari. Okay, asiqhubekeni asiqhubekeni. Mina sibale ngizocela nje kunina bakwaKhumalo ukuthi engathi ngingasheshe nimazise ngenhlawulo eniyidinga kuyena. Kwakusasa nje. Kwakusasa sihleli. Kungabi naleyo delay Mhlawumbe singajobisa leso nto enzayo. Sibuye siphelezele. Hayi ke manje kanjalo hayi sohlangana thina. Kodwa mina ningangifaki la. Uyabona njengoba Behlawula nasekuqaleni kahlawule ngesayidi lakhe. Ngithi mina ningangifaki lapho ngoba ngiyanitshela ukuthi angiyindawo. Angihambi mina la. Yabo, Ngeke ngize umuzi ngihambe ufanele mina. uhloniphe. Kodwa phela umuzi Umuzi waba. uhlonishwe, umuzi wakho. Kwakufanele uhloniphe nasekuqaleni. Hayi, nami ngiyakuvumela. Nasekuqaleni Nami kwakufanele ngiyakuvumela. uhloniphe. Uyaye wena futhi ungasebenzisi ulaka lakho ukuthi ungenzi into eright. Hayi, Yeah. mina Wena ngizo- qhubeka Hayi, uhlawule. Ngizohlawula mina. Sibari wena nje enza ngale ndlela le ngikubonisa ngayo Sibari. Uma Ya, ungase nje ngisho wenze mina-ke ngizozwa ngawe mase ngihlangene ungidlala Ya, hayi, ucingo kuzo- udaba lihambephi mina base ngithinta umkhongi-ke mkhongi nayo indaba la mase sihleli ilanga ukuthi siza nini ke sizo Hayi uzokwehla. uzakwehla bale kumele Ngeke ngize ngikwenze lokho. Uzokwehla. Angidedele wena. Yebo. Singathokoza ukuthola impilo ngoba nakho siphila singaba usuthu ngobusibili. Hayi, nathi siyathokoza ukufika kwenu. Siyacabanga-ke kodwa ukuthi njengoba nifika nje, fika nako nakophelele okwanele njengesivumelwano ukuthi kwavunyelwana ngayo. Kodwa manje engikubonayo mina, ngibona engathi aliphelele ngoba angiziboni izilwane okwathi kufa ngazo kuzoqhamuka. Manje-ke angazi ukuthi-ke uma kunjalo-ke iyithweni into enjalo ngoba phela ngesiZulu funa kube khona into engabe nifika niziqhubile iy'lwane. Manje angiziboni kusho ukuthi-ke mhlawumbe khona abaseza nazo angazi nginganichazela lapho. Cha. Asiziphethe iy'lwane. Sibe nesimo sokucabangela ukuthi njengoba kuyindawo indawo kuyindawo yaselokishini asiniphathele iy'lwane ezisemaphakethini. Manje nicabangele thina nini ukuthi ngoba iselokishini eh ngoba phela inhlawulo into ehlatshwayo ehlatshelwa lapha ngaphandle komuzi bese idliwa umphakathi. Manje mhlawumbe usungambiza mhlawumbe naye azochaza ukuze kubonakale ukuthi asinawo amanga. Yebo, ukuthi akangitshelanga mina lokho. Mina ngazi nje inkulumo uyaphetha kanjani. Okay. Awusibheke anti thuna suke sizwe ukuthi wena wazi kanjani kangana nento abayishoyo. Sanibona. Lawo sisomdala. Kunjani? Siyaphila. Hayi. Siyaphila nasi. Ngiyabona ngathi ukuthembeka ninako ngoba ngiyanibona. Hayi kunjalo. Hayi ke manje salikwazi okwenzeka. Bafika abakhongi ngesonto elidlule. Sathi masivumelana sabona ukuthi i-weekend waphela bona basuke bathi sizothintana efonini. Ngase ngiyabona ukuthi kunokuba ngithi abeze ney'lwane sizoba nenkinga ngoba manje obhuti bala ekhaya njengoba bayoze bafike la ekhaya nge-weekend. Okungcono Abafike nokuyimali, iy'mbuzi eziyimali. Kusho ukuthi mhlawumbe ngolwesine noma ngolwesihlanu kobe sekuphuma-ke abafana-ke bala yikhaya-ke sebehamba-ke beyothenga ivalo sesikhuleka la ngaphandle. Hhayi siyaxolisa-ke ukuthi-ke loko asibange angibange ngisakwazi ukuthi ngikuchazele kahle ukuthi ngesikhathi sikhuluma nabo abakhombi ikuphi esakukhuluma sabikanaphi nabo. Kusho ukuthi iphutha labangala ngakuthina. Hayi ngiyezwa. Umkhokazi wami uyaneliseka. Hayi ngiyaneliseka baba, ngiyaneliseka. Ngoba phela into eyoniwe ngomlomo iphinde ilungiswe ngomlomo. Kusho ukuthi ngingangena. Awu siyabonga. Hayi ake sibonge bandla bosibara ukuthembeka. Hawu siyawutoba unjani? Hayi siyabonga nje kakhulu thina. Nami sengiyamthemba. Umntungwa hayi siyabona ukuthembeka nithembekile. Sengiyamthemba nami uSodoma. Hayi siyabonga. Eh. Bathini bathini. Bake lokuzohlawula lekhaya kwaMntungwa koKhumalo. Ngiyamncoma kakhulu ke South Africa uSotobe ngokuthi lolu daba lokuthi unkosikazi wakhe akekho emzini wabo usekhaya kubo alisukumele phezulu. Nanokuthi mengabe kukhomba ukuthi usisi omdala akanelisekile ngezinto ezenziwa uSotobe fanele azohlawula umuzi asukumele phezulu kuthi kusaphela isonto nje elilodwa abe sephuthuma ephuthuma la kaKhumalo ukuzohlawula. Siyakuncoma kakhulu, siyakukhuthaza futhi lokho ngoba leyo nto isuke ikhombisa ukuthi kwakhiwa isizwe. Igama lami-ke uSabelo Mnikathi, inkosi yesizwe sakaMnikathi. Sikhona-ke namhlanje la sijoyinwe nawu nawuma okuyena inzala abantu esize kuyena esizokhuleka kuyena namhlanje ukuthi njengoba sifika nje nenhlawulo kube ukuthi ukhona umuntu omdala akwazi ukuthi abone ma asikubingelele sikwamukele ohlelweni impilo yesithembu. Hayi ngiyavuma. Ngiyavuma sengike nganibingelela namanje ngisanibingelela sanibonani. Yebo. Hayi bo namukelekile-ke kuleli khaya kuzolungiswa izinto. Yeah. Nje ke kahle kahle akukho engilwisana nakho. Ukuthi nje kuphela kufuneka kwakhiwe zakhiwe izingane ngoba phela koniwa konakala ngomlomo kuphinde kulungiswe ngomlomo. Mina umkhwenyana ngiyamthanda. Njengoba afika wazi ukuthi ethi mngani eMantungweni. Ngisamthanda futhi ngeke ngize ngamthandi. Namhlanje nanamanjena nje ngicela zilunge izinto balungise balungise njengoba bona baba basihlanganisile. Ngoba sihlanganisa abantu ababili la ekhaya. Kunjalo, kunjalo. Sihlanganisa abantu ababili ukuthi ke isifeni sekufanele iqedwe yibona ngoba thina ke sesikutholile okwethu sizabe sekufanele sekusele kubona ukuthi abalungisani bobabili. Hayi siyabonga, siyabonga nje kakhulu umuntu omdala. Sibonga nanokuthi usamukele ngaphakathi. Yebo kona ke ngike ngabona uthanda ukuchilizisana nomkhongi ngoba kubonakala ukuthi izilwane azikho kanti ububheke wena njenganomuntu omdala ukuthi mekuthiwa kuzohlawulwa kuzofika izilwane kodwa ke sibonga ukuthi ugcine ke wehlele ngezasi la singene kukhulunyiswane kubonakala ukuthi kuyiwa kanjani phambili. Yebo. Sisomdala sesiphinde sabuya. Yebo siyabonga siyanamukela kaKhumalo. Siyabonga. Sibonga ukuthembeka nje kwamkhwenyana hayi. Umkhwenyana usishaya ekhanda ke this time. Yeah. Siyabonga nje kakhulu siyanamukela futhi kaKhumalo. Hayi isikuwena mkhongi mina ngithatha intambo ngiziphonsa kuwena manje ngoba njengoba sila nje siphelezele wena. Awusithatha usibeke mkhongi. Ake ngiphinde ngithathe ithuba ngokukhethekile nje nginibingelele oMzilikazi kaMashobana oMndumo. Njengoba sesikade sithembisile ngesikhathi sikhona la ekhaya sashiya isithembiso sokuthi siyabuya sizohlawula. Nebala-ke namhlanje size ngalo lolo hlelo olukanjalo ukuthi sizofeza isethembiso, sizofeza iqiniso esinalo. Sizoninikeza ke namhlanje okungokwenu enanikucelile esingazikhiphelanga thina kwasho weningi. Yes, yes. Siyabonga. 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 Okay, angingeneke la. Ngiyacabanga ukuthi mkhongi kuzofuna ukuthi kodwa ke before kuqhubeke zonke inhlelo umakoti ngoba phela akaseyona intombazane akwazi ukusondela naye azibonele ngamehlo akhe ukuthi yini lesiyiphethe. Yebo siphethe inhlalo ekhukhwini kodwa fanele akwazi ukuzibonela inhlawulo yokuzohlawula umuzi wakubo. Ngiyacabanga ukuthi fanele mhlawumbe sisomdala Simsondeze umamncane. Oh okay hayi. Kona sengaba kumbe impela sikhuluma inkulumo iziphele ingazonga lutho nayo. Ngakwazi. Ake ngimbizeke. Hayi, Asondele. Siyabonga. Makhumalo. Laba basemzini. Sebephinde babuya baze bazozithisa la kaKhumalo. Oh, esasivumelane ngawo ekuqaleni balethe kona letha. Asithembe ukuthi ukuletha kwabo mina kodwa kungihlanganisi nalokho. Hayi. Ngoba Okoniwa ngomlomo dadewethu ngathi mabeza la bezobethi bazohlawula bazohlawulela ukuthi shuthi kuhamba lo hambayo abazali hayi mina. Hayi ehla sisi. Bengikubeke kwacaca vele. Bengikubeke kwacaca vele kwasekuqaleni nje ukuthi nje isicefe nje angihlangani naso. Hayi siyalungisa phela manje nake kulunge manje. Yawu Makhumalo. Yebo. Mncane. Mina ngiyajabula uma ufudumala ngoba ngisuke ngibona ukuthi futhi ngempela hayi eh uyayithanda le nsizwa ngoba phela ulaka luvusa uthando. Ngangiyithanda kuqala hayi manje. Mina ngibonile la usuyithanda. Awumeke usugqoka amabhluka wena. Uhlangana phi nane blue? Uhlangana phi neblue ngoba Sizomdala. igqokwe yimina, igqoke umzimba wami. Hayi bo, sibaba. Futhi ke futhi ke Then nje uzobuyela ekhaya ugqoka amabhluku. Lalela awuzungitshela ke futhi ke mina. Angithi ngibekile, Oh, angithi wena ngibekile. uthaka amabhluku. Alisho lutho ke sibari blue. Angithi nali ithawula ngilifakile. Phela Kanti usekhaya ufunani? sibari usekhaya sibari. Ufunani ngoba nali ithawula? Usekhaya kodwa umuntu uchelwe ngenyongo Hayi ngale. sibari ngeke phela la phela la ekhaya wenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Oh, shuthi we- Akekho emzini ula. Ushuthi wena umfake lo shuni. Hayi sibari Hayi ke phela uzukhulumela ke ibhlukwe ke noma ngisekhaya Awu, ngitshele ke ngeke, usotobe. sibari. Mina Njengoba ngamchela ngekhaya ngenyongo. Mina ngamchela ngenyongo. Wangitshela ngenyongo le kaSotobe. Hayi la kakhuma futhi ke ngiyoyigeza ngasho ngathi ngivele ngikususeke, angivele ngikususe kwalona nethawula kanti ufunani kumina? Angivele ngisale naloko ibhlukwe vele kucaceke. Vele kucaceke. Futhi kuba kuyangami ngabe ngiyawubhala no4 manje ngihluleka yikona ukubhala. Ngicela ungene. Awunanga usibari vele wangishintshela Ngiyacela, esithubeni. ngicela Abe. ungene. Awu. Ayimhlola yami. Ixazulula. Angivele ngilikhiphe kwalona lelo thawula ngithi ngihloniphile kanti kanti hayibo. Emakumalo. Ngiyazi vele ngempela yabona uma usuke usothandweni ugcina wenza into eziningi ezisuke zi-wrong. Yabo nje manje ngizocela mina ukuthi uthathe ibhluka ithawula leli ulibuyisele njengoba Ngeke ngize ngilibuyisele ngcono ngivele ngilisuse la phambi kwenu. Ngilibeke la. Ntombi endala. Hayi kushubile Ngcono Uthini ngivele indaba? ngilibeke Uthini la. lo shuni wala? Angikwenzi lokho phela ngekhaya ngeke ngitshele umuntu. Kodwa ekhaya. sibari phela le nto ayikho. Ngitshela kaSotobe, hayi. Ingenhlawulo enanithe nizoyiletha nina la. Ukuthi yena nimfiqe egqokeni ayisebenzi leyo nto. Inini enanivele nonile la ekhaya. Lo engonanga lapha emzini. Wasewona Inini phela naye. nona. Eh, Hayi Sibari. sibari, hayi ayihambi kanjalo. Ngeke nje nize ngikhulume Nami ngizophinde ngebhlukwe ngicele lami. Yasho into inkulumo Phela ligqokwe futhi Kanti ngilifake kanti ekhaya nizonzani ngihlala vele la? nabo. Nizonzani vele la? Sizohlawula la ekhaya. Manje Nizohlawula mina pho. ibhluwe lingenaphi? Usibiyo kuyilungelo lakhe Hayi, ukuthi ngeke acomplaine sibari, hayi, ngeke. ngomakoti. Uzohlawula, uzohlawula Fanele mina complain kanti. le. Hayi la, ikakhumalo phela la. Phela kona Hayi kaSotobe. ikakhumalo la kona kaSotobe la. KaSotobe. Ukhumalo akuseyena wala ekhaya. Ikubo la Wala ekhaya ekhaya, uMakhumalo, wala uMakhumalo simchele ngenyongo yakwaSibiya. Awuningi- Hayi, Nangu ekhaya. umkhwekazi, nangu umkhwekazi. Ngicela ungenelela. Yebo. Ngenelela. Mkhwenyana. Yebo. Ngicabanga ukuthi bengishilo nasekuqaleni ukuthi Yeah. ngiyakuthanda. Yeah. Namanje Yeah. wena ngane yami engizocela kuwena. Hlonipha umkhwenyana, uhloniphe umkhongi wakho. Kodwa nje ma- umkhongi, umkhongi uyafana nomzali wakho. Kodwa nje ma ngeke ngize ngizwe ngabo ke noma Cha-ke. ngisekhaya ngiyozwa ngabo mangile No, no, no. kaSotobe. No, Futhi no. ke ngangishilo ukuthi angisahlangani nabo. Kodwa phela inkulumo Mangifake ibhluko lami, ngilifakile ibhluko lami, Bona njengoba ngilifake bele ekhaya. ekhaya abenzi into abayizele la. Abenzi into Hayi, abayizele, indaba ukuthi bayeke ukuthi ubani ugqokeni. Ibhluko alingeni, alingeni kule nkulumo esihlangene ngayo. Bayeke ukuthi ugqokeni. Ababalekelani nenkulumo Alingeni, abayizele. alingeni, Ababalekelani nenkulumo abayizele. Ukuphela usho umuntu into angayithandi kumkakhe. Yeah, kunjalo. Ngale kodwa le, Ngangumkakhe le kaSotobe. Hayi la, Akushintshile kakhumalo. Akushintshile. Hayi, Wena uchelwe ngenyongo. Hayi, ngeke. Angisayifuni angithi ngasho ngathi ngizoyigeza emfuleni ohambayo. Awukayigezike. Ngizoyigeza. Awukayigezile. Hayi, hayi nawe makati ungifuna. Udayisa ngathi, udayisa ngathi. Umkhwenyana weyinkomo. Hayi ke owenkomo le, owenkomo le. Zeza kakhumalo Cha kodwa. mina ngathi ngiyayithanda inkulumo. Zeza kakhumalo kodwa inkomo. Zeza Akasho ukuthi ukuthi uyazifuna iy'nkomo zakhe ngamtshela ngathi ngizoya ebhenki ngofuna imali Cha, cha. ebhenki Azikaze Azibuye zibuyele iy'nkomo iy'nkomo. Ngizobuya-ke lezi zakhe ngoba ngalibeka lacaca ngathi angibeki Uma ngase yena uSibiya athi azibuye inkomo zakhe kuyobe kusho ukuthi asakufuni kodwa uSibiya ngikwazi mina ukuthi uyakuthanda. Uyena Mina umkhwenyana. angisakufuni mina. Umkhwenyana okufana athi abantu bakaKhumalo ngicela ngibuyise inkomo inkomo zami. Hayi kodwa Engakasho njalo, engakasho njalo kuthiwa umkhwenyana. Mina Kodwa ukuthi- angisamfuni-ke angisamfuni-ke Okusho ukuthi kucacile angiyidaba ukuthi uyena sibani umfake loshuni ngoba mina ngiyaqala ngqa Hhayi, ukumbona Sibali. efake Hhayi, ibhuku Sibali. ngokubuya kwakhe ke Khohlwa lemzuzwana ibhuluku, sela Sibali. usegqoka amabhuku Khuluma Hhayi, kanti ngiyagqoka. kulungile mkhongi asiqhubekeni ngoba sokwaka kodwa nami ngizosifaka esami icala la ngizolifaka khona nami ngizoyidinga inhlawulo ngazi ukuthi ngamchela ngenyonga ngazi uma segqoka amabhuluku Akho nami nto. hayi hayi mefike lapha emzini efake ibhluku hayi la Mina ngamtshela kwasekuqaleni nje ukuthi ibhluku nje angifuni. Ibhluku ayifuna ligqoke kuphi? Ima ngibuze. Uma la ekhaya usho ukuthi akaganile. Uma la ekhaya akaganile. Ngoba phela uma la ekhaya owami ukuthi uvakashele ukuphi? Owami. Owakho umamvubu lo mshiye lapha efolweni uyena owakho umamvubu Cha, Ngoba- mina noMamvubu. Ngeke uye Mina wazi. noMamvubu namakhosikazi Imangane yakhe. Oyazi Uye ukuthi wazi angifuni ibhluku ukuthi angifuni. manje ungacindezeleki ukuthi mina ngigqokeni ngasikhathi sini mina ngilekhaya ngigqokile Into uyafanele umyeni wakhe. Uyazi. Umyeni wakhe angayifuni indaba yenu. Ngicela ungene yabo la makhumalo mina uyazi angithatha inhlangothi. Kwangathi kwawena mnikazi uyalithatha nje inhlangothi. Eh lutho. Uthathe uhlangothi kalosodwa. Ngifuna ukuyichaza. Ukuthi njengoba ebenithe niphethe inhlawulo sifuna ukubona inhlawulo la ingayi Ngifuna ukuya la. We akanalutho wantshela ufike nani? Hayi Ngifuna ingayi ukuyichaza. Sobevathazela nje. Sifuna lokho esithembiswe kona. Mamncane ngifuna Linda, ukuyichaza khuluma. le part yokuthi ngichaza njengalomuntu wazi nje isintu ukuthi njengoba kade wazi ukuthi siyeza sizofika nomkhwenyana wakho Nomkhongi. sifike nomkhongi vele Ngicela bekufanele ukulungisa ukuthi- lana-ke baba ufake- umnikazi. Mlinda, mlinda, kaqede. Vele kufanele ukuthi ufake ingubo okanye ufake iphinifa Uheza. uheze nje kahle. Ngiheze kanti kanti Kuyisintu kaSoto, leso. Hayi ngeke ngize ngiheze Cha noma siza nomyeni ngikhaya. wakho phela Hayi kwakuwumyeni wami ngakuchaza lokho akubeka kwacaca. kwabantu Ngiyabo nje Oh. ngicela ukulungisa la ukuthi Ngeke, umyeni wami ngeke. kwakuwumyeni wami. Hayi Manje mani. kusho ukuthi makhumalo nami nguwumuntu wokuqala ebantwini bakaSibiya owafika la ekhaya wazocela ubuhlobo. Ungafika ufake i-vest nje. Okusho ukuthi kwayimina ungihloniphi nje ubufika phambi kwami. Akasekho nje vele umuntu engimhloniphayo ohlangene nalwamuzi. Akekho nje engimhloniphayo. Kufanele ngihloniphe ngobani? Yini efanele ngihloniphe? Yena ukwazile ukungihlonipha njengoba yena azi ukuthi kufanele athathe udadewethu. Uyazi ngangayisho le nto. Azomenza unumber 3 ikona ukuhlonipha lokho. Kufanele mina ngihloniphe ngize ngiheze unakamhlobo. Uzozehlisa ngaloko ngoba Uzozehlisa wena- kubani? Lutho. Konakele Sifuna konakele ukubona uzozehlisa zele thina kubani? la hayi indaba Akenze akuvele. Angabheki Kodwa izokusala le yebhluku. Kodwa ngiyambona mina Leyo nje yangolunye usuku hayi Kodwa nje ngimbonile Lalela lana-ke umuntu ofake lo shuni nangu usisi wakhona. Lalela Uyena ke lo ofake lo shuni. Engokuzele wena unganaki ukuthi ugqokeni. Uyazi nami Nangu umuntu Phela ozozishuni. Bengikuthemba nami siba kona ngiyabona ukuthi Phela Okokuqala awuzelanga. namhlanje uMakhumalo ngimbone Nobabili ngigqoka amabhluku. Ayingabi ngebhluku. Futhi uyena lo mfakile namhlanje sifaka amabhluku. Kufanele ngabe uyamshuna ukuthi hayi ngoba kuza abantu basemzini kanje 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 gqoka kanje. Makabe ehlathini uyamlandela. Uyazi ukuthi wesonto into engiyithandayo Yeah. uma mezala hayi ngoba engakini kodwa naye uyayibona le I-wrong vele, I-wrong vele. i-wrong. Manje uzodala ukuthi Fanele phela uzokuhlawula athathe uzokuhlawula Hayi asiqhubeke nohlelo esize ngalo. Le yebhluku iyoba nosukulayo. Uyabona mhlambe mhlambe makhumalo mhlambe ungaligqoka ibhlukwe ngephutha phambi komyeni wakho kodwa hayi phambi komkhongi. Umkhongi omkhulu phela lo. Hayi umkhongi wakhe. Akamthuma. Wenu nobabili. Akusele Kodwa-ke kodwa-ke Sibari noma ngabe selenzekile-ke lelo phutha Ibhulukwe. Wamfica egqoke ibhulukwe. Akulona Kodwa nje ingabi iphutha. Akulona iphutha ngoba bazi Ayikabi ukuthi le Ngigqoka bhulukwe, ayibe ngithanda. nento enize. Ayazi iphutha ngoba uyazi ukuthi Hayi, sisi, makuthiwa ungabe yiphutha ngigqoka ngoba ngithanda. ingabe mhlawumbe ngimgagile. Hayi, Akulona nje iphutha. Ushuni ba-anti Usisi omdala uyayithanda imali. Yabuza manje uthi uthi ayingabi sebhlukweni manje. Cha, into engisho akulona Isane emalini. Ayilona iphutha Ayincike kodwa. ebhlukweni, ayincike la. Sifuna ukubona la ukuthi Nciphisa kahle kahle emalini. into esesivumelane ngayo. Mhlawumbe ayiphethe kwalento abathi bayiphethe. Asithendelani. Yona, hayi, angisathembi. Akubhaliwe nanokuthi Hayi, uphethe. Hayi, angisathembi. Lungile. Cha, cha, Uzomthembi Ubona manje. phethe. Mkhonge ngicela ukuthi Iphi? ngicela ukungena Mkhonge. Asiyivale nje ngokuthi ukhombise ukuthi wena okuzele uzele ukuzokwenza iqiniso. Hayi, ake Kodwa osekwenzakalile Yabo nje. ingempela ngempela bese kufanele ukuthi kube imbuzi eyodwa esalayo la. Ngobani? Ngobani? Akakwazi phela. Hayi, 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 bo, hayi, bo. Vele, vele, Qala nje, vele qala nje. ingekho. Lalela, lalela. Vele Lalela, ingekho. uSibani phela akazile ukuzohlawula udadewethu. Uzohlawula umonakalo awenziwe. Umonakalo owenziwa yena futhi la. Kanti wenziwa ubani? Akazile ngalo. Akaxolise. Ngeke ngixolise. Hayi, akazile ngoSathane. Ngeke. Xolisa nangangu mkhongi. Ngeke ngize ngixolise. Angikwenzi. Izoba yodwa inkinga. Hayi, Amen, Mkhongi. Akamele ahambe nazo zonke, akamele Vele ahambe nazo yodwa. zonke, akamele ahambe nazo zonke. Ngicela manje le nkulumo Sisonge. siyisonge ibuyele kuthina abantu abadala. Vele ingane Oh, vele nikhulume nobabili. Hayi soba sikhulume sobabili Iphuzu manje. lelo, iphuzu lelo. Kodwa sikhona Asithathe nathi. sikhulume sobabili. Cha iphuzu impela. Mina ngeke nje ngangeni mangibona Kodwa ukuthi sikhona ngiyake ngiyaphambuka Sikhona la ngeke nathi. nje. Sizohlawula. Yeah. Ngephutha elenziwa uSibili. Njengoba manje ngizocela ukuthi siqhubeke nalo lolo hlelo lokuthi sihlawule. Le yebhuluke kaMakhumalo izoma kwamanje kodwa hayi ukuthi iphelile, ayiphelile, izoqhubeka. Yebo. Yebo. Kodwa iyodwa futhi imbuzi zimbili. Hayibo, Zimbili, zimbili. yami phela. Mayiyodwa, Phela ngizwe. mayiyodwa nale eni eni Yazi uthini? eniphethe ngamane Yazi nihambe uthini? nayo. Uthi uyakhuluma uthina esibadala. Abadala. Mayiyodwa, mayiyodwa, Manje- mayiyodwa, bangamane bahambe nayo. Mayiyodwa nje bangamane bahambe nayo. Sakhuluma abantu abadala. Sakhuluma abantu abadala okwamanje. Angakacelwa nina. Ngicela nami Ingane ukudeclare nje. njenganomuntu oshayela uhlelo. Nami ngicela ukudeclare ukuthi ngidedele nje umuntu omdala nanguma okuwuyena oyinzala abantu nomkhongi ukuze kwenzeke esikuzele la ngoba phela nami njengoba ngimphelezele nje Sotobe ngifuna ukuthi kwenzeke ubulungiswa. Ngifuna ukuthi into ezelwe la ekhaya siyibone. Yebo amahlazo siyawabona kodwa ke asisekho ke emahlazeni Soba osisi. nekusuku lawo. Yazoba noelanga lawo. Ngingasho ukuthi ngingakunina but ngikhuluma ngesintu nje njengoba sinjalo kodwa sidedele wena ke mkhongi nomamezala niqhubeke. Mfokazi wami. Yebo. Thina sisobabili eyethi into iyakha. Yebo. Kusuka phansi kuze kuyofika esiphethweni iyakha. Abaqhamuka emasayidini beqhamuka bezobhidliza asibavumeli. Hayi asibavumeli. Sibashanela ngomshanelo sibathelise ngezasikodonga. Ney'ngane zakhe. Yebo. Asingaphiki-ke nento eyenziwa ziy'ngane. Hayi. Mina mfokazi wami Ngeke ngizocela siphike. ukuthi ngikunikeze okuyikona esavumelana ngakho. Hayi babo. Ubhekile. No. Asavuma amadoda. Hayi ile nkulumo. Ile nkulumo. Oh, ile nkulumo. Hayi, ile nkulumo edale zonke izifo eziningi eziqhamuka manje. Yabo nje senginano sifo sokujuluka manje ngijulukiswa inkulumo yebhulukwe nje Hayi, ke ngikubona. ngisemalini. Ikhona yona. Ikhona. Angathi ayikho. Ayikho ngathi uSotobe akanalutho. Lindani sibone ukuthi abaphethe lutho. Usotobe mangabe Wakwazi engena ukukhulunywa lutho. ngolokholo. Hayi bo. Usotobe mangabe Njengoba engena ubhekile lutho. nje. Efisa ukufeza Uthi isifiso sakhe. lokholo. Ubezoza thina Ubona ukuthi ikhona. Njengabafowabo. njengabafowabo. Manje akezanga thina azositshela ukuthi kunenkinga ngendlela enicabanga ngayo. Awuzwane madoda. Yaphuma imali kalopholo. Yebo. We. Kazi imali. Ayiyaphuma. Hayi Kulungile. ayiphumi. Kulungile. Ungaze ushaya amahlo ukushaye mhlawumbe 300. 2 2 4 6 8. Hayi. Hayi Ngisaqhubeka no uyabona. Siyajuluka. Usajuluka. 2 1 2 4 6 8. Awu bandla kufani. Awuzamile umkhwenyana kufana. Uzamile bandla. Yazi khona umuntu akayenza into engafani naye. Hayi uzamile. Shuthi sekomali lo mkhonga. Shuthi ukuthembeka kusasa. 2000. 2000. Shuthi ukuthembeka kusakhona. Nako. Uyiboleke phi le mali? Uhlangane. Hayi kodwa kushuthi uzamile usibaba uhlanganisile. Nako kwenza. Hayi angamashonisa. Awuya ngamashonisa sotobe. Hey angahujwa ntambama. Hayi wena sisi. 5 Soyicela ivuthiwe. Hayi we Jesu ozwakala. Bayenza abantu bazoyilanda ntambama imali. 7. Shuthi umalini ke loyo? 2.7. Hayi, usebenzile bandla. Ake ngibheke ukuthi akukho nokunye khona la emasayidini. Hayi hayi buvivile mkhulu. Hayi uyakhuphuka usibaba. Unvala unvala umlomo. Unvala umlomo. Hayi vele fanele awuvale umlomo ngoba angisho ukuthi ufuna ukuthatha omunye umfazi. Akhuphuka usibaba. Khuphuka No, no, sibaba. Okay, we. asiqhubekeni, asiqhubekeni. Sihambisane. 8 9 10. Shuthi 3000 manje. Yeah. Okay. 1 Abe sibaba sami. Ungazi ukujabula. Hayi bo uyakhuphuka usibaba. We Uyabona. ayimbi nale mali. Ake Yimbi. ngibheke ngalo ukuthi Hayi babe. Hayi, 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 ngiyabonga. Hayi bo. Awu sibaba. Hayi, Awuyakhuphuka ngempela. usibaba. Yazi ayimbi bo. 5 Anibheke. Sibaba uwedwa sibaba usebenzile sibaba. Athi kumele imbuzi. 7. Siyabonga. Imbuzi. Hayi ngiyabonga sibaba. Sawula-ke. Khuphuka sibaba. Kanje suku. Angikhulisanga kanje. Abahlonishwa abantu. Uwedwa sibaba. Akalibhinca Eh ngempela. bazovala la. Vale into odla ngayo. Kanti indoda iyahlonishwa. Ngincitha Waze wadlalwa ngami bo. Hamba. Hayi bo. Ayibhinca impela manje usubona Phela usubona. akazile uzophela akazile uzohlawula mina. Uhlawula umuzi wakho. Umuzi oh, ngoba wenze lo doti awenzile. Akazile uzohlawula. Sekuhlelile-ke lokho akusophinde kukhulunywe ngakho. Uhlawulile uqedile. Kusuliwe kusuliwe ukuthi kusuliwe ukuthi uzalise udadewethu. Kusuliwe. Hayi akusulwanga. Akasulwa phela lokho. Hayi, akusulwanga nje. Cha, kodwa kodwa Hayi kodwa uyabona uzamile uzamile. sibaba, uzamile. Mina Noma ngiyabonga ngazama, ukuthi noma nawe ngazama, usuzamile. Sibaba ngeke usenzile kahle kodwa usebenzile sibaba uzamile sibaba. Wewe ungamncomi la kule nto. Awuqoqa kahle mkhongo, Sibaba, awuqoqa kahle. uzamile sibaba. Hey umuntu ungabomlahla yabo. Mina Sibeya angiyazi mina lento yakho ukuthi ifanele siyenze njani noma kusafanele siyobheka inyanga mhlambe ngeze khona inkinga ekhona. Wa indlela uMakhumalo anolaka ngayo yazi mina ngiye ngithi maqhamuka imali wonke umuntu uyajabula kodwa ngibona ngathi uMakhumalo hayi injabulo yakhe hayi Yini ezongijabulisa? Isashoda. isashoda. Makhumalo Hayi, Uzosula nokonakala wenzile. Makhumalo Kusazolunga kusazothatha isikhathi. Ngihlanganisi nje. Mina Makhumalo ngicela kwema ukuthi Lento mhlambe engafuni ukuhlangana nayo. okukhishwa abazali ngoba phela ibona abasinqumela ukuthi asize nokungaka uma ukuthi wena ubona kuncane ukuze ujabule yisho si-ede okunye ngaphezulu Awekho Angifune wena beyinquma lutho. bo, bayinquma Angifune bo. La ngoba usukhombisile mkhongo ukuthi usangakhuphuka ngomntwana. Hayi, Hayi ngeke. uyakhuphuka. Kusakhona yini okusasele mkhongo. Khipha makusakhona. Khipha. Akubuyele emuva. Akubuyele emuva. Ngeke ngiyikhuphukele ningashongo. Awukhuphuka. Hayi khuphuka ngoshuni mawusakhona omunye. Kufuneke Cha phela ngoba ifikile ke nayo isuke ikhulunyelwe uma isuka ngane ngeke ikwazi ukuqhamuka nje ke Hey hey sabonga emantungweni. Hawu, siyabonga. Sabonga. Hayi, siyabonga, Siyabonga sibaba. Sotobe sibiya. yebo Cha angingene ngiyabonga kakhulu. Ake ngikubongele nje nani la madoda amakhulu umsebenzi eniwenzile. Kodwa ke ake ngiyibuyisele kuwena umuntu omdala ukuthi uzwakalise elakhe ilaka. Mhlambe noku uma khona ozokudlulisa kulezi insizwa zombili kanjalo nasemadodakazini akho emva kokuba sebenzile lokho abakwenzile. Yebo. Angibeke kuwena ntombi endala. Kusho ukuthi nje engizokudlulisa mina ngizoqala ngizoqala kumkhwenyana. Yeah. Ngiyabonga Sotobe. Ukwenzile ukwethembeka. Wenzile usekwethembeka. Ngibe ngibonga umkhongi nesibindi sakhe. Noma intombi yami ilento eyiyona Kodwa ngisazohlala phansi ngibonisane naye ngoba Uthando, mina ngithi angikhulisanga uthando. kanje. Udlala uthando, uhlulwe ukutshela uSibiya ukuthi umthanda kangakanani. Ngakho-ke ntombi, uma umendo emendweni kuyabekezela. Nathi siguge kusinjena nje ngoba sabekezela. Emendweni akaze kube kuhlezi kuyinomfonomfo, kuhlezi kumnandi ngaso sonke isikhathi. Emendweni kunama-challenges akhona. Namanje-ke nalowo-ke, kodwa kokumnandi wena uye wazi ukuthi uNomamvubu. Wena ufuna ukulanywa, yakona-ke u-wrong ngoba uthathe intombazane engafanele ukuthi ayithathe. Yilapho la Wengabheki leyo- ingane, leyo- ngicela indawo. ungilinde kancane, Yini ngane aphinde yami. athathe la? Ngicela ungilinde kancane. Into aba-wrong ngayo ukuthi yena athathe, aphinde athathe eMantungweni. Kwangafanele enze nje, kwafanele athathe intombazane ngaphandle. Kodwa wena akufanele ukuthi wena bese umchiliza ngaleyo ndlela kakhulu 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 kakhulu, ngoba nawe uye wazi ukuthi yesithembini. Esithembini akudlalwa. Akahambe aye kuyena, akaphinde kuyena uMamvubu lo. UMamvubu vele uhleli, uMamvubu, uMamvubu. Akaphinde kuyena. UMamvubu uhleli, Akaphinde nawe kuyena. ke ngizofuna uhlaleke Ngeke ngoba uye ngikwenze. wazi ukuthi yesithembini. Ngeke ngikwenze. Linda uma aqede. Angiyivele lapho. Angiyi. Waziqalela wena. Kodwa Angiyi. phela njengoba eqhubeka ekhokha, Ukhokhela ba ngisho ngomntu akhokhe. Cha, uhlonipha umuzi Hayi, wakini. ukhokha Uhlonipha umuzi wakini. Ukhokha lakhe, awenza Kodwa Kodwa bebona amaphutha akhe, wayesebona ukuthi akakhokhe. Kodwa mina ngingangifaki lapho. Ngavele ngishilo nasekuqaleni ukuthi ngingangifaki lapho. Cha, sikuzwile ke ntombi endala, siyabonga. Yebo, Mkhongi, ake ngidedele wena nawe emva komsebenzi osuwenzile ukurepresenta kahle nje umfowenu. Usibekile intombi endala, lithini ke lakho? Angeke ngiphinde ngithathe ithuba lokubonga mkhwekazi. Ngiyabonga kakhulu futhi ngiyawabonga namazwi owadlulisa kuwona amadodakazi. Ayozwa mangabe ekulalela, kodwa uma ngabe engakulalelanga ngeke base bakuzwe okushilo. Yebo. Engithembeke nami ukuthi-ke bazokwenza njengokushilo. Futhi babengamlalelanga, bayawakhumbula amazwi akhe ngelinye ilanga, singasekho isikhathi Hey, sokuphinde awuthule wena Soto, bengazi Hey, usukhuluma inkinga. kakhulu. Bayawakhumbula Thule, noma gama ezinye izinto balula. esho umzali Hayi, ukungazinaki, kodwa kuthi nje Hayi, ekugcineni siyamlalela thina, siyamlalela. ekugcineni Kodwa phela kufanele usuwedwa ngeke size sikwazi engasekho omunye umuntu Ngoba ukuthi yazi nakufuna umzali kuphindele lapha kimi. le nto ayisho Hayi, kahle kahle. eqinisile. Ufuna Kahle kuphindele kahle lapha ma- kimi. Ngeke Ngeke sikwazi ngiphinde. Kahle ukulalela. Makhumalo, akukona ukuthi konke esikwenzayo noma lokho esikwenzayo namhlanje sikwenzela ukuthi uphindele lapha. Uvele wena fanele uphindele lapha. Lokho Ngeke esikwenzayo ngiphinde. manje ukuthi sizohlawula iphutha Hayi, shuthi elenzeka sizohudula kuSibiya. ke. Not ukuthi sikwenzela ukuthi wena ubuyele lapha ya kaSotoba. Silungisa iphutha elenziwe uSibiya. Ya, awo akukho ngokuthi ingoba Sifuna yena abuyele emuva. Cha. Ukubuyela emuva. Nizogeza vele inhliziyo yakhe. uzokwenza lokho, uzobuyela emuva. Ngeke ngibuye. Ngesikhathi sakhe vele. Shuthi shuthi ngizohudula la phansi. Cha, sizokwenza lokho ngoba Ngoba ngeke ngikwenze. Nasekuqaleni nasekuhudula. Ngeke ngize ngikwenzeke, ngeke ngikwenze. Umfokazi Yo, nangu uyazi Khumalo, ukuthi inhliziyo kwenzeka ngelinye kanjani ilanga, nasekuqaleni. uma Namanje kuzokwenzeka kanjani. Ngeke ngize Yazi ngikwenze. yazi sibale njengoba silokhu sikhuluma nje kusukela nje sazana nje ngilokhu ngikuthatha ngikucabangela manje uyangithusa mangabe unolaka kangaka nami uyazi bengifisa sibale ukuthi siliqede naleli gama lokuthi sibale uhambe uyovusa lo wamuzi walapha.